angisukeli ngoba ngizothi mase ngiqalile nansoke into ebengiyifuna khona iculo elizayo sanibona ni right mina ngiyakwazi ukuyenza lento lena maye ngekho abakwazi ukuyenza yabo babe khona nginenkinga yabona so yabona ukuze nje mina nani singaze sixabane yabona ningangisiza ngibesane nishaya ikhwela nikikize nibanga umsindo as we welcome iVisini isa ngaphambili. Let's welcome uMango. Sithathe thuba sibingelele kafushane ngegama likathi sanibonani bazalwane. Awu mayibonge inkosi. Awu makabongozayo. Ayibo mayibonge inkosi yamakhosi. Tell makhelwane, thani makhelwane, vuka makhelwane. Vusa makhelwane, thani makhelwane, vuka makhelwane. Yini akakhulumi lo munye osecelwa kumtshela umbuzo makhelwane. Yini ungakhuluma khona vuka makhelwane. Asithathe ithuba sibonge kafushane ithuba ndaba ezitha suthe wasipha lona ubaba noma engekho umalumekazi nomalume awu amen. Ngiphinde ngabuya futhi sengizobonga manje awu amen. Yazini engibonga manje ngibonga ukuthi anifika ngane nathumela abazali. Ngibonga nje ukuthi nina ngadrive mina ngeza la kini ngazonicela nina nathi nje wemfana omnyama asiyingeni leyo bazohamba umalume nomalumekazi wakho amen. Anginibonanga phela kana anginibonanga phela. Hawu mina babazalwane nabo sebekhuluma iphutha. Kodwa Jesu. Bathi ke asibonga kakhulu kithuba bazalwane bami. Egameni lika Jesu sanibonani bazicela ukudumisa nani ake ngibaphumuze lapha. Ecela niphakame abantu abamlize stage. Enaba sebeyisholo ukuthi ayi. Sebeyisholo bona ukuthi ayi uyasithemba yini. Manje phela kuyafiturize lapha ngizoyithini le ndaba amen. Awu sanibonani bazalwane fisa sihlabelele sonke egameni lika Jesu awu amen. Khona into esiyishintshile nalabafowethu egameni lika Jesu khona into esiyishintshile. Usuku nemini icinga ngawe. Ebusuku nemini ngicinga ngawe. Angithi le ngoma abantu abazi R&B bazoyithotha ebusuku nemini ngicinga. Anjena singabantu betende si creator into phambi kwenenzani ngempela. Ngicinga ngawe ebusuku nemini ngicinga ngawe ebusuku nemini ngicinga ngawe angisuka ngibona ebusuku nemini
ubusuku ngemini ngidinga ngawe Jesu ngidinga ngawe busuku nemini ngidinga ngawe ebusuku nemini wa Jesu ngidinga ngawe ifuna ukuyichama sign okwangempela lento tom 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 sengizobonga bafowethu sonke sibhekele ngiyacela bafowethu ngiyacela simile simile 3 2 1 asombe sonke
uyabona ke mase khophoza sengathi umama noma umfundisi angazi ke biyela sengathi oshadile nongashadile angazobuka kabi kodwa oshadile ngifisa buka oshade naye mase khophoza siyakhopoza manje siyakhopoza manje bese mawukhopoza umbuke with a smile angazi ke ngosami ho angazi ke abasingile woza samba yes smile ayimsala Bagitusan video manje sengathi ngamalapha uze umalume mayisebona le video ukuthi khona ediyenzeka sengathi usathi video yami la khona kuna siyenza la awusona iyaqela unique Samba baba wemteshana uzosibulala hayi manje ngilungiselele microphone ngifuna uAndile athi wemteshana uzosibulala la samba khona wemteshana uzosibulala ndeshana ayisuka hayi manje asambe ke mteshana mfana kithi asambe sonke phansi ngilungiselele microphone khona lento ngifuna umteshana mayithi wemteshana uzosibulala ngifuna ucinga into ongayifaka mana asuka nyempela bafana bakithi awucela ngifisa umalume ayizwe ngendaba la ebesiyenza la umalume ayizwe ngendaba sambeni mandla likaNkulunkulu ngiyacela bandla lasekhaya ngicela asambeni bafowethu uzosibulala wemteshana hayibo
mteshane awuwe mteshane awuwe mteshane awuwe mteshane awuwe mteshane sabe baba ayeke hlalani phansi iyakhuluma leyo Wemdeshane. noma ungabasalo bomlilo kodwa ngeke sikhothame Awu wemdeshane. noma ungabasalo bomlilo kodwa ngeke sikhothame noma ungabasalo bomlilo kodwa ngeke awusemdala uJunior bafethu awusemdala asame mteshana asame bo 3 2 1 asame
hawu ngiyashana Sashane. Akwetha mzali aliketshela umzali izandla bacha suka hawu yeah Kuzeka mteshane Ngihlale phansi ngikwazi ukusuka kahle lapha sengihleli phansi. Praise the Lord. Amen. Man umuntu akabonga ithuba sengiyasuka ngizosuka kanye namba baba. Umuntu akaboni ngithuba asethe walithola namhlanje. Ngegama lika Jesu. Amen. Ake nishayele izandla umnteshana abazalwane bami ngegama lika Jesu. Manje usho Nceko lapha esiginqini khona. Ayimphinde nimshayele izandla kokugcina abazalwane bami wazi bangi. Mana manje Manini bazalwane isikhathi sisebenza ngaso ngiyacela. Teshana kwahle Ncike Nkosi. Ngiyacela. Umuntu wasezulwini. Umuntu wasezulwini. Ayibo. No, umuntu akabonga kakhulu yela. Igama lika Jesu. Amen. Bengithi ke ngizoma lapha uzwide sephakathi kwethu. Amen.
ngichazile indaba befundisa ukuthi nginama invite amabili ebenginawo namhlanje kodwa manje kwafona le ndoda ngivele ngezwe ukuthi angiqhaqise kwasani ukuze ngiattende umkhajo amen awu haleluya so ke seniyongikhonzela kuyena ukuthi ayi cha uma ngoba umshana ufikile awu amen umshana ufike futhi ngifike early namhlanje egameni lika Jesu amen so ke angishayele izandla futhi lento yokushayelwa ngempela le ngoba labantu abanjengathi abafiki bahlala amen so ke ngiyacela kakhulu nganza kwethu njengabantu masisuka lapha sibheke eRichards Bay la sizalwa ngakhona amen so kunenkonzo ekhona lapha ka asisho sonke uBhuti Chawe ayenzile ukuvala unyaka so kufanele ngiyovala lapha manje kuseni amen cela kakhulu nje bazali bami ukuthi mangabe ngiphuma ningalimali ngingowenu noma benini uzwide la ethinta khona ifoni ngiyakusabela amen ngiyacela ke kakhulu ukuthi nisivumele bafowethu siphuthumele ngase Richards Bay amen ngiyacela ke kakhulu ndaba ezithi uphinde ubuye endaweni yakho baba simshele kakhulu izandla enkulu umfundisi ubuyela ngekhambeni lika Jesu amen Praise the Lord, hallelujah. Sishaya izandla enkulu bazane, let's give a big hand to sishaya izandla enkulu sishayele uMangoba.